Hallelujah.
abazalwane ngizothanda ukubingelela abaholi bami ngizoqala ngo-Archbishop ngilandele ko-Lady Ash ngicele ngiphinde ngilandele ngo-Bishop ngiphinde ngilandele ngono-Lady Bishop ngiyakubingelela nawe overseer ngingene kuma-senior pastors ngingene kuma-priest bese ngena kuma-elders ngiyabingelela egameni lenkosi ngibingelele omama ngibingelele odadewethu ngibingelele abafowethu bese ngibingelele neSunday School yami amen ngiyathemba ukuthi sonke sisaphatheke kahle kulosuku lokugcina asazi ukuthi wena uzothi uzohamba ukuthi uzobuphetheke angazi bazalwane umiyazwakala manje ukuthi asazi ukuthi uzobuyela emuva ungakaze wasukuma owayehla ugogo wami ehlala ethi awukwazi ukusuka eGoli ufike emezweni bese ukuhluleke nokumakha iregister yamakho because ziyafika insuku lapho uzwa khona ukuthi ufanelekile yini lokuthi ayithole iaward bese kucheckwa kwiregister ukuthi ukuba present la esikoleni nasemsebenzini noma ungena belungu befuna ungagrobhi bathi uyasign uyacloka so kuyiregister leyo so ngizama ukukhulisa abazalwane ukuthi asikavume aseya ngokujwayela ukuthi uvumele isimo sokuthi ubuyele emuva ungazange uregister izwi lami lokusam enginalo ele message sizolithola ku Exodus 3 verse 4 and 5 uNkulunkulu uzibonakalisa esihlahleni esivuthayo ngizoqala ku4 uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyobuka uNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla wathi Mose Mose wathi ngilapha wayesethi ungasondeli lapha khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo ome kuyo ingumhlabathi ongcwele ngithi mawuzoqala ukufunda iBhayibheli ungabambi ivesi lelo zokhuluma ngalo bambe eqaleni ukuthi isukaphi ukuthi before uNkulunkulu athi khumula imbadado eligqokile yayisukaphi sithi isihloko sendaba yila uNkulunkulu ezibonakalisa esihlahleni esivuthayo sivuthi isihlahla kodwa singapheli isihlahla bathi abantu bedlula besibona isihlahla ukuthi asipheli uNkulunkulu waseyiveza esihlahleni okusukuma kwami namhlanje ngizothi ngenzeka ukuthi uze la usenzena le imbadada endaweni engcwele bazalwane kuyafuneka ukuthi sike siziphi inkonzo yokuthola endaweni engcwele kuyafuneka siziphi inkonzo yokukhula masizongena endaweni engcwele bathandekayo kuningi kumele sikudedele wathi uthe umama kimi athi wathi kumele uyikhohle wena lindiwe ukuthi awusaseyena ulidiwe sekumele uqale manje uyiseshe uyithintithe bese uyashintsha endaweni engcwele akufuneka umuntu ofika nezindaba angazi ukuthi mhlambe uze la ingoba khona indaba yini oyisherela ngabanye endaweni engcwele akufuneka sizo undermine abantu mawuze endaweni engcwele uza ngoba uyishintshile ingakho ethe uNkulunkulu khumula izicathulo zakho ngoba le ndawo esingena kuyo ingcwele uthe ubaba maye ekhuluma ngelinye ilanga ethi ungena kwethu la isontweni singena kweScrapyard akukhethwa ukuthi uzokhanda imoto enjani kodwa kuzolungiswa lento esuka iphukile ukuba khona kwethu kule ndawo asikhona lana ngoba siperfect sila ngoba khona into eshodayo so ngizothi namhlanje masizobuyela emuva ngicela sibuyele emuva konke lokho engikubalile sikushintshile khona engike ngakubona ukhona engike ngakubona engizokhuluma ngakho ubude noma izimpande angangijulile lapho bathandekayo ubude nezimpande kuyenzeka ukuthi isihlahla sakho sama-orange esama-pentshisi mawusitshala ipentshisi elivelayo uvele ipentshisi elibonile in order ukuthi lelo pentshisi lelo livuthwe kumele usigubhe lesihlahla kube khona into oyithela lapha phansi bese iy'mpande zakhona ziyazinza ngithandile into engiyibone emini mangibuka abazalwane abasha abancane
impande zabo baba holi zizinzile mawuthi ubabuza ngeBhayibheli uzizwa ukuthi impande zabo zizinzile ukhona umuntu mhlawumbe usekando 20 years sengithi secrash khona umuntu uthi eno 20 years esesontweni yes uyakhula ngobude siyabona ukuqhakaza kwakhe kodwa into esibhekile impande zakhe ukuthi ngabe zizinze kangakanani. So namhlanje ngizothi masibuyele emuva ngicela siyilungise impande zethu. Ngicela sizilungise singathi silungisa izinto kanti bese sizokhipha ifruit elibolile. Asithi namhlanje masibuyele emuva siqale siyotshala bathandekayo ukuthi leli fruit esizolikhipha sikhipha ifruit elizodleka. Ngiyabonga bathandekayo. Hallelujah. Ngizothandwa ukubonga ithuba sengithe ngaliphiwa umphathi wohlelo. Kahle kahle nje sokuthi uNkulunkulu wangikhomba ukuthi nami ngizophi imessage ngingahambi nje ngingaphanga lutho. Ngizoqala ngithande ukubingelela ubaba wethu uArchbishop kanye nomama. Ngibingelele abosinya pastor wethu. Ngibingelele nabo Ash, nabo Bishop bethu, nabo sinya pastor bethu, nabo priest, nabo mama, nabo GS. Ngibingelele
abomama bonke ngibingelela abobhuti abobaba abosisi then ngibingelele no Sunday school ukuma phambili khona bazalwane hayi manje gcwele kanje akukho lula kepha engizokucela ukuthi uNkulunkulu ngisi engizokukhipha ngomlomo wami kungakhishwa yimina ukhishwe nguye uNkulunkulu. Hallelujah. So bazalwane imessage yami enginayo namhlanje ukuthi ngizocela intsha ukuthi iinveste kakhulu kuNkulunkulu. Kukho konke abakwenzayo just invest yourself. So bazalwane engikuthandayo futhi ukuthi uNkulunkulu masingamkhonzi izolo ngokuthi uNkulunkulu izolo ukwenzeleni or izolo kwenzakaleni kuwena. Let's say maybe kushona umamakho or mhlambe uthola umsebenzi izolo ngokuba uthola umsebenzi uzomkhonza kakhulu uNkulunkulu kodwa ngokuba mhlambe ulahlekelwa uma wakho uzomngabaza uNkulunkulu ungamkhonzi izolo ungamkhonzi inamhlanje ungamkhonzi kusasa uNkulunkulu ufuna ukuthi umkhonze mihla namalanga. Hallelujah. Mphinde bazalwane kunomhlabelelo othi ebunzimeni uhlala engumncedi wami noma kumnyama yena ungukhanya kwami uyabonelela uJehova ungubaba wami. Phinde futhi bazalwane ngibe nesibonelo sokuthi let's say liyanetha izulu ngaphandle uyahamba then uphethe iumbrella. Iumbrella ikhona ukuthi iprotect ukuthi wena unganethi nothi ukuthi izovimba imvula nanokuthi if uNkulunkulu uhamba noNkulunkulu lakho akusho ukuthi uNkulunkulu ukhona ukuthi angeke uzube nezinkinga kepha yena if uhamba naye uNkulunkulu inkinga zizoba ncane futhi inkinga kulula ukuthi uovercome because uhamba nobaba uNkulunkulu. So bazalwane bengithathe nje kulapha ku 1 John chapter 3 verse 21 to 24. Ngizofunda khona ngokusheshsha. U21 isihloko sethu sithi ukuba nesibindi phambi kukaNkulunkulu. Ukuba nesibindi kuphi phambi kukaNkulunkulu. 21 Bathandekayo uma inhliziyo ingasilahli sinesibindi kuNkulunkulu. Nesikucelayo siyakukwamukeliswa nguye ngokuba sigcina imiyalo yakhe senza okuthandekayo ebusweni bakhe. 23 Yilowo umyalo wakhe ukuba sikholwe egameni lendodana yakhe uJesu Kristu sithandane njengokuba asinika umyalo. 24 Ogcina imiyalo yakhe uhlala kuye naye uqobo uhlala kuye. Siyazi ngalokho ukuthi ukuhlala kithi ngaye umoya asinike yena. So bazalwane ngithanda lapha mayethi bathandekayo uma inhliziyo ngithanda mayethi lapha mayethi umyalo wakhe ukuba sikholwe egameni lendodana yakhe uJesu Kristu sithandane njengokuba asinike umyalo. So bazalwane nanehloko sakhona masizothi masibe nesibindi phambi kwaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu njalo especially thina abazalwane youth if sihamba noNkulunkulu ngaso sonke isikhathi inkinga zethu ayizisoze zasihlula zizohleze ngaso sonke isikhathi sikwazi ukuthi sidile nazo ngoba sihamba nobaba sihamba noNkulunkulu ongahlulwa yilutho ngaso sonke isikhathi ngisho kuthiwa ungahlangabezana nenkinga engakanani kepha yena ukhona unguThixo ungubaba ngaso sonke isikhathi bazalwane aphinda afakarazeleke lapha kuDeuteronomy 28 verse 1 uthi izibusiso neziqalekiso uyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho uqaphele kuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezulu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyofika phezulu kwakho zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ziyofika izibusiso kodwa mawenzani uma ulilalela. So bazalwane iyouth nje kakhulu ngicela ukuthi nje sililalele izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphilisa, uNkulunkulu uyikho konke empilweni zethu. Ngisho kuthiwa ngabe siya endleleni siyalingeka kangakanani kepha uhleze wazi ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ngisho kungafika ubunzima uhleze wazi ukuthi umzima bakho yasikho isikhale siyophumelela bazalwane if kodwa uhamba noNkulunkulu ngakho. Solo,
Amen bazalwane. Mina ngeke ukuthi ungayithatha. Phansi ukuhlonipha nangokukhulu kuyijoba. Abaphathi leadership yonke nje. From Archbishop, ama-bishop, ama-senior pastors, ama-pastor, ama-priest, ama-overseer, ama-elders bathi kanjalo. Ingababala ngabangixolele nabo sisi sanibonani bosisi. Mafethu naphile egameni kaJesu ngiyabingelela. Amen. Sengizohlala phansi. Njengoba bashilo bathi lo usumile ubrother Amandla nasemini ngishilo. Amen bazalwane. Fanele iduma. Amen. Yeah, ngwale iduma wagayimuthi. Cha bazalwane ngizosho nje nami ngokuyalelwa incwaya umyalelo we program yanamhlanje. Amen bazalwane. Ukuthi nami ngizothula imessage yami. Ngicela nje ufunda kahle ngithanda ukukhuluma isizwe lenkosi kube khona ongifundelayo. Phinde ngixolise kakhulu bazalwane umuntu uthanda ukuhlabela kakhulu. Senze ngifikele ngaze ngihlabele kahle ivoice yami nje ifile. Amen bazalwane. Ngixolisa bengimise namhlanje ngizohlabela impela. Hayi ke. Phela inyangibhese kakhulu izola lapha ekhoneni amen yasha phela. So ezwini lenkosi ngizozama ukuthi ngiqabe sengihlala phansi. Ngicela uphethe iBhayibheli angifundele incwadi ngokuka John chapter 8 uverse 12 13 no 14 egameni kaJesu bese ngihlala phansi. Kusho nje umlayezo umfishane bese ngihlala phansi. Amen. John 8 Ivangeli ngokuka John 8 iverse 12 13 14 bese ngihlala phansi. Ngifundela futhi ngifundele nesihloko bese ngihlala phansi. Amen. Ukuthule bandleni. Izofunda incwadi ngokuka John 8 isihloko lana kubhala ukuthi bathi akukho umprofeti eGalile. Ngifundela ngalona ngifundela la. Chapter 8 verse 12. Yaba ama vision anazimafana Ithi owesifazane obanjwe ephinga. Ngicela ungifundele isihloko sithi ukukhanya kwezwe. Yes. Ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo wathi mina ngikukukhanya kwezwe ongilandelayo kasoze ahambe kumnyameni kodwa oba nokukhanya kokuphila. Khona bathi kuye abaFarisi uyazifakazela wena ubufakazi bakho abuqinisile. uJesu waphendula wathi kubo noma ngisifakazela mina ubufakazi bami buqinisile ngokuba ngiyazi ukuthi ngavelaphi nokuthi ngiyaphi kepha nina anazi ukuthi ngivelaphi nokuthi ngiyaphi. Amen. Amen bazalwane. Amen. Yabona la mawufunda isihloko sithi ukukhanya kwezwe. Ngizosho izinto ezithu. Uma ngabe ngingakhanyisiwe kunjani bazalwane? Yeah. Amen bancane. Amen. La uma ngabe ufunda mawuqala nje eqaleni lithi le iBhayibheli
uJesu waphinde futhi amen bazalwane kusho bani uJesu kusho uJohane kusho umvangeli uJohane ukhuluma ngomlomo wakhe uthi uJesu waphinde futhi wathi mina ezisho yena uJesu ngikukhanya kwani kwezwe sanibona bazalwane amen ngithe eqaleni mina baholi ukhona ubumnyama nokukhanya amen uma ngabe uJesu ukhuluma yena lento iobvious bazalwane thina singama Christians amen amen of which uma ngabe singamaKristu sikholela kubani kuJesu uma ngabe uKristu uma ngabe wamukela ivangeli ukholela kuJesu Kristu umChristian ayikho enye into okholelwa kuyo angeke ngize ngimention izinto ekhona amen bazalwane amen kusho ukuthi ke la emhlabeni esikuwo mawufunda isihloko sithi ukukhanya kwezwe futhi kulo mhlaba lo bakhona abanye abakhona abathi nabo bangakukhanya amen sanibona bazalwane amen uJesu njengathi thina sibukela kuyo noma thina silandela yena thina befanele silalele yena amen bazalwane kunenkinga bazalwane kunabazalwane sabekhozile mhlambe nala ebandleni almost 15 years angazi how many years kodwa uJesu njengokukhanya kubo kodwa bona ngenze uthi bayithi uJesu ukukhanya kubo bona ngenze basekumnyameni ngenzeka mkhulu yalohola ibandla ulihola usulisa kuJesu njengokukhanya kwebandla kodwa kungenzeka khona abangakholela kulalo lafuna ukusa khona thina njengabantu bakhe amen bazalwane amen kungenzeka ukuthi uhlele kumnyameni nojena ukhonza uJesu ukuthi usase kumnyameni sanibonani bazalwane amen uma ngabe uzokhonza uJesu yena yedwa befanele kuhlukane nezinye izinto khona umzana okhuluma izolo kumele ungashiyi ulahle ubuyi bonke ulahle yonke into uhlale kuJesu yena yedwa njengokukhanya bazovela bathi nathi siyakhanya bazenze izinto emhlabeni ibone zenzakalayo ngikhuluma nalapha emsebenzini engisebenza khona ngithi yabona nalo mshini noma yini engibambayo mangathiwa ngakholela kulento le izongisebenzela amen bazalwane whatever okholelwa kuyo iyasebenzela nabo laba bona inkosi zabo zingukukhanya amen bazalwane amen ziyabasebenzela kodwa kuzoba nenkinga ngoba asihlela emhlabeni amen bazalwane sanibonani bangcwele angazi noma sahamba nami amen umlazo wami namhlanje uthi okay sebekhona abayibona ukuthi ungukukhanya uma ngabe wena ukhonza uJesu uma ngabe wena ukhonza uJesu imessage yami akukho okunye ukukhanya kwezwe ngaphandle kabani kaJesu sanibona bangcwele uma ngabe ufuna ukuthi noma sondlulile lo mhlaba ungene kahle noma ulinde endaweni eright ngale kwethuni bekumele uhlale kokukhanya okungubani okunguJesu amen
sifana nawe Jehova wethu. Sithula abazalwane. Sithule bandleni. Ngomkhulu uyithoba ngicela ngibonelele uAshi. Ngibingelele netafula lonke ngehla ngize ngiyogcina Sunday school. Amen. Ngizobingelela ngesiqubulo esithi the beginning of the wisdom. The beginning of the wisdom is to fear Jehovah. Ukuthi uqala ukuhlakanipha ukumesaba uJehova. Ngithola abazalwane. Amen. Khona ukuqhaqhazela nje ukukhona. Angazi ukuthi ngisinda yini ngicela uJehova ukuthi akususe bese ngenza lokho angithume khona. Njengoba ngithi uqala ukuhlakanipha kumesaba uJehova. uJehova ngizothi nami ngidlulisa umyalezo ukuthi uJehova kumele simesaba ngoba khona into ngathi uyenza wedwa kodwa ukhona lokubonayo noma ngathi ngiyayithatha into yakho angibona umuntu ngedwa la endlini kodwa yena uJehova uyangibona. Haleluya. Thule bandleni. Amen. Ngizoba nesipho samazwi ke nami ngwathunywe uJehova amahubo 29. Amahubo 29 isihloko sakhona sithi izwi kaJehova esivunguvungwini. Uvesi 1 uthi mnikeni uJehova nina madodana kaNkulunkulu mnikeni uJehova udumo namandla. Verse 2 mnikeni uJehova udumo lwegama lakhe nikhuleke kuJehova emvunulweni engcwele. Ukuthula kwazalwane. Amen. Nami ngithemba ngivula kulawa amazwi kuthiwa uJehova simnikezeni udumo lwakhe. uJehova ngoba ziningi izinto asenzela zona ngaba sihlangene kanje ukube yena kathanda uJehova. Ngabe sithe sithi sizohlangana yena wenza okunye. Ukuthula bandleni. Manje kufanele ukuthi uJehova hlale simnikeze udumo simbonga ngazo zonke izikhathi sithi yena uphakeme. Thula kwazalwane. Bese kuzoba nencwadi yamahubo 31 lapho ukuthi ithemba lami isihloko sakhona sithi ukumethemba uJehova. Kumele uJehova ukuthi simethembe ngaso sonke isikhathi. Uvesi 1 uthi ithemba lami ngilibeka kuwe Jehova mawungangijabhisi naphakade ngikhulule ngokulunga kwakho. Verse 2 beka kimi indlebe yakho ungophule masinyane ube yidwala eliqinileyo kimi indlu yezinqaba yokungesindisi. Nalapho kuthiwa sibekeni ithemba lethu kuJehova kungalibeki ithemba kumngani wami ukuthi ngizothi manginenkinga ngizogijima ngiyobikela umngani wami ukuthi ikuphi lapho engasizakala khona lapho kanti lapho engasizakala khona mina kumele ngibeke ithemba lami kuJehova ukuthi uyena umuntu ozongisiza ngoba uyena wangiletha la emhlabeni. Amen. Sihlangene thina sisendlini yakho See
Message yesithathu sithole ku brother
Sithole bandleni bazalwane. Ukubonga ithuba engiphiwayo namuhla. Haleluya. Nami nje ngumuntu nje ngifundise haleluya. Baqale ngifundela nje ngalo mqono omncane. Ngiyacela uzokhona futhi nokusho nje ngiyathi mothi amen bazalwane. Okay. Uyaphila kimi angaphila namuwe uyisima uBishop uZimande uNkulunkulu kumele umthathe ikhomba ngiyathoba kakhulu kubazali Archbishop leli Archbishop Bishop leli Archbishop namabishop nje wonke phelele ama-senior pastors ama-pastors ama-ladies kube ama-priest elect ama-ladies amen bazalwane ama-elde bandla osisi abafowethu nosonto sport egameni likaJesu kube general secretary no-overseer wethu amen bazalwane ngiyathoba kakhulu wathi ubaba uNzimande uNkulunkulu kumele umthathe ikhomba kahambe angeke uzoba umuntu othi uJesu kodwa umoya ongcwele ukhuluma ngawo. Haleluya. Awukwazi futhi ukukhuluma kokubili ubaba ungakhulumi ngaye. Kwama nje kuyikhomba kuphelele. uNkulunkulu lo. Amen bazalwane. So umlayezo wami usekutheleni bazalwane. uNkulunkulu njoba eziqu zintathu. Uma umoya ongcwele mase kuthini? Uba indodana mase kunjani abe ubaba makunjani empilweni yomuntu ephila. Ngoba ehlukene kathathu kanje. Ahlukanele ukudlala. Uhlukanele umsebenzi. Amen. Ngoba nje umlayeza kuyona isemoni bazalwane. uNkulunkulu ephila kimi ungumoya. uNkulunkulu engigeze ezolweni zami ekhanda ubudlelwano bami nobaba uJesu. Amen. Bese uNkulunkulu edala enza konke ungubaba. Haleluya. Usacela ukufunda lapho izwi esilithola kuIsaya liku 45 ivesi elika 18. Uyaphila kimi uyaphila ngokuba usho kanje uJehova ewubaba. Amen. Owalidala izulu onguNkulunkulu owawubumba umhlaba wawenza. Amen. Wawumisa engawude lokho ngifundela bazalwane nami mhlawumbe ngisho. Amen. Wangifela Amen.
emandleni ithi incwadi ngokuba usho kanje uJehova owalidala izulu onguNkulunkulu owawubumba umhlaba wawenza wawumisa engawudalelanga ize wawubumba ukuba kuhlalwe kuwo uthi nginguJehova akakho muntu. Amen. Uthini lapha egcineni umusho lo lapha? Uthi nginguJehova Akakho umuntu. Owawubumba umhlaba wawusekela wenza konke. Uthi mina nginguJehova akekho umuntu. Hallelujah. Kuthe sekwenzekile okwenzakalayo umuntu wehlukana noNkulunkulu. Walenza icebo lokuthi aphinde abuyisane nomuntu ngoJesu. Esebuyisane noJesu ukuthi kuphindwe kuphile ke phambili uyaba umoya akhumbuze. Lokho wakusho eUjesu. Amen bazalwane. Amen. Uthi uNkulunkulu uJehova owenza izulu nomhlaba. Mina nginguJehova futhi akekho umoya. Amen bazalwane. Umlayezo. Nawe moya, uBishop Nzimande no-Lady Bishop, ngibingelele ama-senior pastors ami, ngibingelele ama-pastors, ngibingelele ama-priests, ngibingelele ama-priest-elect, ngibingelele overseer, general secretary, ngiyakubingelela, umphathi wehlelo ngiyakubingelela, ngibingelele ama-elde bandla, ngibingelele omama, bese ngibingelele singabo ngalesi samanje. Amen. Before bazalwane, namhlanje I think i-team yami ikhohle ukungigculela happy birthday. Today ngiyazalwa. So ngithanda just ukubonga ubaba uNkulunkulu umusa nothando lwakhe bazalwane ongembathile ukuthi iminyaka yona iyahamba ukuthi uNkulunkulu angangelusa ahambe nje nami endleleni. Amen. Bazalwane uthe usisi wethu uLondiwe, we must invest kubaba uNkulunkulu. Amen. Ngizothi masi-investeni, let us invest kubaba uNkulunkulu and let us invest also in education. Because kubalulekile bazalwane ukuthi ithi masi-investa kubaba uNkulunkulu siphinde si-invest na ku-education. Amen. The reason we are investing bazalwane ku-education is because mesibheka i-TV yethu khona bosisa baboshiwe the tababatolo e-OR Tambo ngama-drugs 5 million. Amen. So when you invest kubaba uNkulunkulu and invest in education, uyazi ukuthi ngelinye ilanga uzokwazi bazalwane ukuthi uzimele. We are letting our Nigerians abuse us ngokuthi bayasiyuza bazalwane because I think ukuthi sithanda izinto eziza ngokusheshsha. Yet our Nigerians, when you go to the public of special health care, it's Nigerians about doctor. What about South Africans? Thina ama-South Africans senza ukuthi basiyuze ngokuthi sibahambisela ama-drugs yethi bona abantwana babo ney'hlobo zabo they are becoming abo-doctor kuphi ezweni lethu. Amen. So it is very important bazalwane ukuthi especially kuyintetho ukuthi masi-investeni kubaba uNkulunkulu. I-South Africa iyasidinga singabantu abasha. Amen. Because looking at iMadlanga Commission bazalwane, it shows ukuthi baba uNkulunkulu imikhuleko yethu uyayizwa ukuthi ngelinye lamalanga yonke i-corruption ekhona phezulu izophela bazalwane, but it only needs thina abantu abasha through education. Amen. Ungabheki ukuthi ubani une-degree but akakwazi ukuphumelela. You are not that person, you are you, and inhlelo zakho baba uNkulunkulu anazo ngawe, it's not going to be the same as mine. Amen. So incwadi yami bazalwane engizokhuluma ngayo Isaiah 59, bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingeza, kepha ububi benu bukahlukanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bukababa uNkulunkulu ukuthi angezwa. Amen. Ububi bethu bazalwane singabantu abasha bubusithile
ubuso bukababa uNkulunkulu. Uthe umama Ashi ngeviki eliphelile singabantu abasha asikhona ukufihleka like sifuna mebathi bayasifihla thina sithi bayas-abuse. Amen. Kanti kubalulekile singabantu abasha ukuthi sifihleke bazalwane. Amen. Ekufihlekeni kwethu kuyosisindisa empumelelweni because ngiyayithanda isebe bathi indlela ibuzwa kwabaphambili. Izinto ezenzeka manje azifani nezinto ebezenzeka kuqala. Ukushintsha kwethu kumanje izwe labantu abasha siyashona singaba like sibancane. We don't even reach 40 now because of why asifuna ukufihleka sizitshela ukuthi thina siyazi kanti asazi lutho. So ngizothi kumuntu omusha from today mawuphuma lana kuyi Good Friday, go look at yourself in a mirror. Uzibuza ukuthi lo muntu ombonayo esithombeni yini kusasa lakhe. Ikusasa lakho laziwa uwe laziwa uJehova. Don't be fooled by peer pressure. Don't be fooled by friends. Abangani bayasikhohlisa. Ithi mawufika evasithi ufika college then wenza into enziwa umngani but umngani mekangekho nawe uyenza wenza ukuhle wena you still laphaya entweni embi leni beniyenza emini. Amen. We are looking at youth allies esontweni usamkela. I'm happy because in the next 8 or 7 years there's not Dr. Samkelo la esontweni. Kuthi baba uNkulunkulu anganihlenga nje ahambe nani endleleni. We youth yonke la esontweni. Baba uNkulunkulu kuthi anganenza kahle nihambeni kahle nje embusweni kaBaba uNkulunkulu. Azizozela phela mandla igasi